Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Ngiyethemba ukuthi niyaphila. Mina okhuluma kumthandazo Dlamini. Abantu abafuna Iyiwasho, ngibasendele Iyiwasho. Ngizobasendela sekukhona i-Courier e-fast esheshayo la e-Piet isithombe sayo lesibona konje lesi. I-fast indlela esimanga and bayaphuthuma laba bantu. Ngiyafaka into zakhe eposini ziyefika kwena mbukelo khona ekhaya. If akayitholi ngicela ungireport ungitshele. Namhla-ke bengino Ibishop Gcina Masuku. Yena futhi lo enimbona namhlanje. Futhi umuntu ubusekile mbukelo khona ekhaya. So ke ngiyanithanda kakhulu ukwanibusisa. Ngiyacela ukuthi zenzifike mina bayifika kunina ningithinte. Nkosi yamakhosi egameni likaJesu umuntu weJehova namandla nkosi yamakhosi kuba phakade lezomhlaba moya ngcwele nawumbukelo khona ekhaya nkosi yamakhosi wamnikeza amandla ngiyokhulekela abantu bese bayaphila. uNkulunkulu aphakade Jehova namandla mkhulisa beka mdala lezomhlaba moya ngcwele moya wenhlanhla moya wekuphila nkosi yamakhosi ehlangilozi bakhanyisele ubavikele. Ngiyakhuleka ngikhandlela emhlophe ngithi makhanye zonke izibane kuze phakade. Amen. Nkosi ibusise. Ngiyabonga.